Ramaphosa is useless. Nizwile imibuzo ade ibuza kulento abayibiza ngedialogue lade befuna khona ukudla imali njengoba nazi ukuthi ba waste imali engango 700 million. Lalelani phela imibuzo useless. This useless president ade ibuza. Ngikubingelela mbukeli ngiphinde ngamukela kwesimanje sekuthela zona indaba efika ngaso ke isikhathi ke umfana ke komgodola ke usekhwele wadeleka kuyena lapha ke upresident ke uCyril Ramaphosa ke embiza ngo useless president mbukeli ke kuyona ke le video engizothi ke ngikushina nayo njengamanje bese uya lapha ke ezo comment section ke mbukeli ke bese ke wenza isiqiniseko sokuthi ngempela ke uya subscribe kuyona ke le channel ukuze ke uthole ke ezinye izindaba zevutha bembukeli ke awenze njalo ke mbukeli ke uye lapha ke ezo comment section bese sizwa uvo lakho ukuthi wena ke ngabe uthini ke ngalo ke udaba lwakhe ke umfana kaMgodela naye lapha ke uCyril Ramaphosa ke president wakhona lapha ke eSouth Africa mbukeli nansi ke ivideo yakhe ke umfana kaMgodela siyabonga. Ngani zakwethu sanibonani ekankomgodola ingane udaba niyalwazi bengifuna ukunixoxela nje with this useless president ever esake saba naye eSouth Africa. Ramaphosa is useless. Nizwile imibuzo ade ibuza kulento abayibiza ngedialogue lade befuna khona ukudla imali njengoba nazi ukuthi ba waste imali engango 700 million. Lalelani phela imibuzo useless. This useless president ade ibuza kithi as South African. Okokuqala nje ubuza ukuthi kungani izibhedlela nama-clinic ephelelwa imithi. Ubuza thina njalo, umbuza ngawubuza kithi loyo. This useless president. Owesibili, wathi kungani abanye abantu besahlala eindaweni ezihluphekayo, abanye behlala eindaweni eziright. Ubuza thina njalo. This useless president. Waphinde wathi kungani ingane yomuntu omhlophe namhlanje isengcono ukuneyo umuntu omnyama. Ubuza thina njalo. This useless president with entire cabinet yakhe. Waphinde wabuza umbuzo othi kungani abantu besifazane behola kancane than amadoda kodwa benza umsebenzi ofanayo. Wakhohlwa ukuphinde ebuza ukuthi kungani umuntu omhlophe ahola imali enkulu ukunomuntu omnyama kodwa benza umsebenzi owodwa ngoba uyabesaba abantu abamhlophe. This useless president. Waphinde wabuza ukuthi kungani ompompi be-dry bengaphuma amanzi kuze kube namhlanje since sathola inkululeko. Ubuza thina futhi. This useless president ever esake saba naye eSouth Africa. Ramaphosa must fall. uRamaphosa is so useless ngayo yonke indlela necabinet yakhe yonke oPaul Mashatile laba bangafuni nokugeza abangagezwa na imali. Sesikhathele manje ama leaders acabangela izisu zabo oRamaphosa necabinet yakhe. Yonke lembuzo beyibuza kithi as South African. Somphendula sithini ukuthi wayimithi phela ebhedlela ngoba uyoneka ikhale ekhulu la engimhalela ngespin kick kabi nje umshaya sumpuku ikhali lento le. Useless president ever esake saba naye in South Africa. Danko ngiyabonga. Senza iphukuphuku lo. Fihla imali ngaphansi